ekuseni baba yo kanti le bayidawula isicima le hayi dawula isicima mpama yona yodwa mfana bengixakekile ngoba hayi baba da hayi mina vele ngathi singishayele rami ngisaba nokuyijeka ngoba vele ngabe ngayishisa etapini mntwana manje ngisaba nokumbheka odithini ngala makulini maye lana extreme yo angikwazi ngize ngoba ishaya kabuhlungu umntana le yo abafana bayishayile mfana yo hayi ha ngithekele amakulini hayi Things look sweet, right? Stock sweet, Fred. Pretend stock sweet and food. Stock sweet. Ay, stock sweet. Ay, mama ngizivayele kasi la. Hayi akakhinya akayakhinya straight. Uma friend ekayike afana bazincinisa afuna ukushelwa. Uri kule ndawo lena amasabazi umngeyitabani zomakula. Hayi, ubusalama alaykum afethu. Sizivayele kasi. Ngishithe stock sweet. Musa, hey, Muito bizarro lá. teach me get check. É chicken. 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 Hey Musa, ngapha ndoda kunini? Ntwana epride hayi bo. Ngathi hayi manje kunini nyamemeza la mara bukhona umuntu angathiwa ngibiza anti kade kungu. Hayi pride mara ntayami. Angikre mntwana. Ona ma 5 finger phela bakudebule ezicimo kuseni. Hayi yabona ntwana. Hawu. Simqale sonke mabadibele mina impama la. Simqale sonke wena esekungishaye etapini. Yabona ntwana. Ngazi nokuthi kuchekele la. Sorry mntwana. Mama inkinga ngiyasaba isicima. Hayi ntwana. Lento le ngathi chaza ungathi unwebe ubuso so. Hayi. Ntwana yekelene ibehavior yakho. Mana hayi nejakho le unayo hayi. Unganwebe ubuso. Abantu niyahlekisa impela nomoto nokwatile. Sale iyahlekisa like bayakubamba. Sicima ngabaleka ngochicken. Sicima wakhala. Sicima ukubamba baze bakulahlela le akwazi ukwenzakaleni vele ntana iyo isona ngahara. Bana ntwana. Ngathi ngashangane emoto phansi ntwana. Yo ntwana. Ngiyanyisa into yenzayo. Cha. Ntwana mara sihlalela phansi isixoxo manike nezinto lezi ezibhima le. Hlale ntwana. Kodwa sunilima zingqondo bantu. Alright. Ntwana hayi. Mara try ntwana boyaphi le phezulu mara uziqhamuke kanje boyephi vele. Hayi. Boyevaka. Yo ntwana. Bengiyothenga ntwana. Mangicela ukuthengisa istock sweet ngicabanga. Hayi vele ntwana ukuze bangisho ukuthenga istock sweet wena baqalile na i-team uyathanda ucala amakulu azokuloya nje. Abaloyana. Ntwana phela mina ngisangibuza ningicisha ukuthenga istock sweet. Ngisho ukuthenga istock sweet. Ngaze ngithola ingoma yami sengenze nengoma yestock sweet bangishilo. Cabanga.
ayiphi leyo ngoma mfethu ayicule isizwe hayi mhlawumbe iyabheda ke le ayicule ntwana ithi kanti kushintshe ngestock suite shifte ngestock suite hayi bayaloya hayi amakula ya ne ingaka amakula azokuloya yenza ingoma ngabo ingaka azokuloya sozoba kwi-history nokutshela ya yiyo lento nabona sizile indaba yakho ungacula nengoma ngazo yonke into nje ya mara kakhinya ngeke ha hayi Borata nona uhlale grade baza bakushaya impama azama ukuvuthela scheme nyana tata ngithi asiyeke nendaba mfethu hayi yawazi ngathi ngakuphila nomopho futhi mana ulaleli man hayi asiyeke lento ngidlala just bengizibuzela nje yabo afira ntana yo umtita mara leta mele simlanda angakutshela yabona mina ngithi kusasa asasibiza scheme sithi nasesamajida wethu simlanda umjida lo ya uhlanyise wesizobona kumele simlanda umjida yakutshela ntana njalo nje amna ngichicken ngihlanye mfana niyadlala wena mina ngizovusa noma ngithi gwinye yogwinye ana kade yenthinto doswayo iphushe mina shayo nayo mfana Twana uthi umlomo wakho uzowenza kanjani hayi wena twana mara vele uringe bara manje simlane nomchita mfethu yabo sibize lapha yana abafana samlande nje siphelele yangithwana ngeke sidelele usugar daddy lo yathi nayi awari mpama esidudle zwile mfana paca ingada amanzi mara fair ntana hayi sobonana ntana yami ayivela intwana sokunana ayivela 6 ebusuku ayenge nangathi kumele ngimashe yangithwana hayi ngathi ngizokubona fair mathatha la ekhaya hayi sure ntwana hayi ngathi ngizimashe asa ebathi benzani bathi empoqo hayi sobo asa sure bathi sure sebenzisa nafanya kayo so we talk inside bafuna some more keep on living